Sanibonani balaleli, bathandi bomculo kaMaskandi. Lo obingelelayo uMdlebelezi mfokaDlamini odabuka phansi kwezomkhulu egodini saseMbongweni. Izwe likhulu lileziwe nguzalo, ngibuka lo mfana wambetshela abantu ethu uyashaya. Izwe likhulu lileziwe nguzalo, ngibuka lo mfana wambetshela abantu ethu uyashaya. Icwecwe lami elisha elizophuma nje ngazo iy'thelo lizobe litholakala ey'tolo. Ngokukhulu nje ukuzehlisa kahle kahle ngithi ake nginazise nje nge-album le ezophuma ngomhla ka-10 kuyena uNovemba lo. Iqukethe amanoni, iy'ngoma zimnandi nje kakhulu. Asimzonke nomuntu semsonta, yaza semzonke nomuntu elakithi semsonta. Asimzonke nomuntu semsonta, yaza semzonke nomuntu elakithi semsonta. Asimzonke nomuntu semsonta, yaza semzonke nomuntu elakithi semsonta. Asimzonke nomuntu siyamqonda ngqo, yaza semzonke nomuntu elakithi simqonda ngqo. Ngicela ukuthi bafowethu nodadewethu, sizwe sakithi, ningisapote. Ngicela i-support yenu kakhulu ngoba lokhu engikwenzayo ngikwenzela nina, futhi ngaphandle kwenu angilutho. Uma ubaba sephumukile ekhaya, anginandaba mina ngizoluthwala ugodo. Noma ubaba sephumukile ekhaya, anginandaba mina ngizoluthwala ugodo. Anginandaba mina ngoba kudala ngidonsa kanzima. Anginandaba mina ngizoluthwala ugodo. Anginandaba mina ngoba kudala ngidonsa kanzima. Anginandaba mina ngizoluthwala ugodo. Futhi ma ukuthi mhlawumbe unenkinga ngala uhlala ngakhona, ma ukuthi awuyitholi, uzobe sungithinta mina kulezi nombolo 079 688 6862, iy'namba zami lezi engitholakala kizo. Ngiyashinga-ke kodwa ize noma ngingashingeli omunye umuntu ngoba anginamuntu futhi engixabene naye. Mina ngiyiphushela nje ikhono lami la emculweni, akho umuntu futhi engimdelelayo ukuthi ngingagcina mhlampe sekusuza sengijikijela amagama komunye nomunye sejikijela amagama kimi. Angideleli umuntu, ngiyishayela nje ingoma enoJesu phakathi. Ungasho kanjena ukuthi umsaba ungamanga uphakamisa afundisa ngafundile ugalade kebulobela sikhathi into abana singazohlala ngale mzini ukwanda kwaleyo bakode ungafundela ngemosimala yamnyaka bokwantu umuzi akusuye umntakathi kuphela nabakode balo ukuthi umuzi bamkhulu kufuna ukuba ngayedwa, ufuna ukuba usigodwa ngomile phela. Ye mshebelezi mfakadlamini, hayi asenzela kasiduma ngakho nje mfana, sikodwa ukukhuluma ukhuluma kwethu lapho mthetha ngithi.